Africa sanibonani nibingelela uThabiso wakacela uqumba amaqumba la laqumvise lesele lentaba nginibingelela bukhoma ngaphansi ke kwe-channel enkulukazi uhlanga media ngaphansi ke kohlelo lomnandi ngendlela esimangaliso esilibiza ngokuthi ke ihwayi mina ebantwini bebonke kungani ukhethile ukuthi ke lobuhlungu ubuzwise mina lolu hlelo ke uhlelo ke lithandwa ke ngabantu zinkulungwane zabantu kuwonke ama-province aseningizimu Afrika nangaphandle kwaseningizimu Afrika emazweni ase-Afrika kanti ke nangaphesheya kweyilwandle bakhona ke abafa ngalolu hlelo abalithanda ngendlela esimangaliso ubona lapha kuma-comment ukuthi hey abantu balithanda lolu hlelo siyabonga kakhulu ebantwini abasilandelayo siyafisa futhi ukuthi baqhubeke batshele nabanye batshela abanye kanjalo nabanye futhi batshela abanye ukuthi kunohlelo olakha isizwe uhlelo olufundisa ngezinto eziningi ezenzeka nje emhlabeni olufundisa nangenhloniphi kakhulukazi einganeni ezincane ezisakhulayo uhlelo lelibukelwa yibona bonke abantu kusukela einganeni ezincane kuze kuyofika ke ebantwini abathanda ukuthi ke babe badala kufani nangale kwi-18 and above media kudlalwa lapho kufuneka umuntu ona 18 nangaphezulu but la sibukisa ke wonke umuntu ofisa ukuthi ke athole ulwazi oluthanda ukuthi lithuthuthu nokuthi ke afunde izinto eziningi nje kakhulukazi nangesintu saseningizimu Afrika kanjalo ke nangesintu sethu ke simaZulu ke siyabonga kakhulu ke bafowethu ake nginitshele nje namhlanje ukuthi sibhekene nenkingi kanjani yabona umngane buhle kodwa futhi umngane buyingozi asibheke lento yomngane ukuthi siba bangane endlelani ubungane obuphilayo noma umngane obulalayo na qinisekisa ukuthi uyabancafaza lapha na ke o like kanjalo futhi uyakhomenta ngaso sonke isikhathi subscribe ubalekile uma ukuthi akwazi ukuncefaza siyamse studio qebu asiphinde sikubingelele mbukeli lapho ngasekhaya igama lohlelo ihwayi mina ekani igama le channel uhlanga media sisi lo esihleli naye la eduze kwami uzozazisa naye ngoba kubalekile ukuthi naye eyichaza ukuthi ubani njengalokhu ke umuntu okuyena osibhalele sichazelile ngaye but siyafisa ukuzwe lakhe isayidi ukuthi ngabe ngempela okunye kwezinto ezikhulunywe lo muntu ombhalelile zizona yini siyakubingelela sokamukela ohlelweni molo bhuti njani ngiyaphila dadewethu kunjani ndiyaphila khonto usisi wami uba igama nesibongo ndinguzethu wakamajola okay indlela yokukhuluma inobuxhosa phakathi usuka kuphi ndiphuma Eastern Cape usuka Eastern Cape eyo okay no ngifisa ukwazi kabanzi ngawe ngiyabonga ukuhlonipha ukuthi usondele la ohlelweni but kunomuntu osibhalelile lapha wayesichazela ngawe nathi siyafisa uqale sizwe ngawe ukuthi ngempela ezinye zezinto ezikhulumile kukho kubi but ezinye zezinto ezikhulumile siyafisa ukuzizwa ngawe awunankinga singabuza onibhalelile yes umuntu kanjani sizokuthola ngendlela lokho kuyi-surprise but akolutho litheni akolutho lonakele mhlawumbe ezinye zezinto azangazo izinto ezizokujabulisa but umuntu omaziyo ngineshow yakho sengibuza ukuthi mhlawumbe awunankinga ukuthi siqhubeke nohlelo mhlawumbe sikubuze lokho esifisa ukuthi sikubuze khona hayi ayikho ingxaki singaqhubeka okay ukhona umuntu ojola naye njengamanje ukhona okay uhlala kuphi uhlala eGoli ngokomsebenzi abanye abantu bake bayikhulume bathi ithanda ukuthi benzima indaba ye long distance relationship whereby umuntu akeke eduze kwakho ukude wena nawe ukude naye wenza kanjani ukuthi uthando lwenu lihleze luphila ngaso sonke isikhathi wathanda ukuba nzima lokho kodwa nizowuphendula ndingathi mhlambe ngathi ukuthembana nokuthini mhlambe what about the communication mhlambe esontweni nje iviki ni communicate kangakhi ngoba insuku zo7 nje let's say mhlawumbe osukwini niyakhuluma kangakhi nje sisikhathi ixesha esilithola siyakwazi ukuthetha ngoba ngenzela nomuntu mhlawumbe ku long distance relationship mhlawumbe engasebenzi ukuthi simnikeze lento yokuthi hayi lento ingasebenza mengasewenze kanje uyabo kushuthi ukuthembana i-communication ibalekile kulento iyakusebenzela wena hayi ndingasho mina ndithi iyanisebenzela ndazi omunye umuntu nisezingana nithandana sineminyaka emithathu ever since nithandana novela uhlala le uyaya kuyena naye yabuya malikhona ixesha kodwa ayinjalo mhlawumbe njengamanje nje mhlawumbe unesikhathi singana nomgcina manje hayi mhlawumbe sendinenyanga ezo6
uphila kanjani uyazi lo mbuzo ngihleze ngizibuza lento ukuthi okay unomuntu akahlali la uhlala khona abanye abantu bayahluleka ukuyithiba when it comes to izinto ezifana nocansi nani mhlawumbe umunye umuntu agcine sephume seba nomunye umuntu yini le kwenza ukuthi khona engekho for isikhathi eside kangaka uhlale angithi kuyaphileka kakhulukazi uma umthanda uyakwazi ukuhlala umlinde noma zikhona ezinye insizwa zigalawela nje ishayela ezinye uzithatha uyibhekisele hayi emhlabeni zihlezi zikhona ingxaki zakhona kodwa nje kuyaphileka engakusho ngaze ngathanda ke lokho angifuni ukulula kakhulu esengifisa ukwazi ukuthi mhlambe ingane ninayo nobhuti asinayo sinobhuti anayo ingane okay aninayo ikhona nayo ndinayo mina unayo ingane nje ndinayo kodwa ayinayo owahlangana sowuvele sowunayo okay akayifuni asikaze sithethe ngengane ngithethe ngento ekanjalo hayi umuntu odothembisa ukuthi kungenzeka ngelinye ilanga ekhaya asikaze safikelela apho siyaxoxa kodwa nje wena ufisi mhlawumbe ngelinye ilanga akekho umuntu obhinqeleyo ngangafisa ukwenza kanjalo makuthiwa mbukela umuntu obhinqileyo kusho umuntu wesimame umuntu obhinqile amankazana okay no siswami kunombuzo kubuzwe ke la ukuthi kusukela kwani kuya ku10 ungazipha bani ngokuthembeka nje kwakho ebantwini ophilisana nabo nasebantwini ozwana nabo kungaba abantu basekhaya ngaba abangani bakho kungaba umuntu wakho ku relationship onaye ekuthembekeni onako kusukela ku1 kuya ku10 ungazipha bani apha ekuthembekeni angeke ndigxile kuko ngoba kuyanyanzeleka ukuba kuthembeka ndlelani sengisho ukuthi khona lento yokuphila nabantu ukwazi ukuphila nabantu uthembeke ungayenzi into umuntu angathi mayeyizwa aphatheke kabi uyabo ngaba abantu basekhaya hayi ke kodwa ngeke ndiqinisekise emhlabeni kuyaphilwa nje ngeke ndize ndiqinisekise ungazipha abanike wena ke kodwa mhlawumbe ke siqale kuloku ku relationship ekuthembekeni kwakho since umuntu ake ngahlala la ehlala le uthembeke kangakanani kuyena kusukela kwani kuya ku10 asithi mhlambe u8 okay akasiye emnganini nje umuntu omngane mawukuthi unayo umuntu omngane kusukela kwani kuya ku10 ungazipha abayithembekeni onakho kuyena andithi apha ebunganini andinabo abangane abaqondile kodwa ninabantu endihleka nabo angeke ndisho ndithi umngane nami kodwa siyahleka ungazipha mhlambe yena ngazi ukuthi sabangane kodwa mina naye umngane mhlambe angazi ukuthi sabangani kodwa kulabo bantu ohleka nabo bangazazi bona empilweni anayo umngane but uyahleka nabantu siyaxoxa futhi okay ungazipha bani kubona labo bantu abakanjalo ayingeke asingayike apha ephesentini apha abanganini ingathi ijule kakhulu okay okusho umngane ngenzeka noma yini andishongo kanjalo kodwa nje ufamily hayi efamily nasethi nje mhlawumbe u10 at least kunomuntu okubhaleleke la dadewethu kune lokhuzana esizidlala la okay ngicela ungilokhuzele la uyibambe nje kanje bese ungicafazele la bamba nje njengoba ngibambile bese ungicafazele uthi ngicafazele la sanibona igama lami nguNothando Bhengu ngibhalele abakwahlanga media bengicela ukuthi bangisize ngoba umngani wami khona into le angenze yona embi ebuhlungu so ngibabhalele ngoba nginethemba lokuthi bazongisiza ukuthi ngikwazi ukuthi ngimconfront ngoba mangithi ngiyambheka umngani wami umuntu onolaka kakhulu kunami so angeke akwazi ukuthi uzosuke angihlule nje ikakhulukazi ngokukhuluma so ngibhalele bona ukuthi bakwazi ukuthi bangisize nami ngithola iqiniso ngikwazi ukukhuleka ke at least ngiyabonga angazi
noma uyamazi nosisi lo? Ndiyamazi ngokumbona. Imake sesimawuthi umazi ngokumbona. Umuntu okumbone nothi umuntu awumjwayele anijwayelene. Hayi ndimqhelile. Oh, okay. Sinako nje ukuhlala sixoxe. Singambiza ngomngane wakho. Ngomnye wabantu endihleka nabo. Njengoba ushilo wathi awunabo abangane. Okay, thina abantu abanjalo sibabiza ngabangane. Ngiyakuzwa wena ukuthi ubabiza abantu ohleka nabo but abantu abakanjalo abantu abayibangane umngane wakho lo ne. Oh, okay. Umngane wakho, your friend. Okay. So njengoba umngane wakho bunjani ubudlelwane benu? Hayi abukho bubi abukho buhle bu right nje. Le nkulumo ayikhulumayo la ukuthi ngathi kunentembo owamenza yona noma eyenzeka kuthini ukuphawula kwakho ngalokho? Angeke ndiphawule kakhulu ngoba ayikho into engendamenza yona empilweni. Otherwise akulutho oluphi enalo. Inhlobo. Ayikhathazi le nkulumo yakhe. Njengoba sekhuluma ngale ndlela akhuluma ngayo mhlawumbe ukuthi uyazibuza ukuthi hawu ayikhathazi. Mina ngeke ngikhathaze. Ngoba njengoba sengishiyo ngathi ayikho into endimenze yona futhi asikaze saxabana. So mhlambe kungangcono makuthiwa uyazithethela. Kodwa nje enyanisweni ayikho into esake sayibanga saxabana nje. Mangenzeka ngelinye ilanga simthole sihlaleni phansi sikhulume awunankinga. Ayi kuzoxhomekeka ke apho. Okay. Ngicela ukumbiza njengamanje ukhona. Oh. Ngambiza. Hayi ungambiza. Sure. Okay. Yebo. Ningamfaka kulungu. Ningamfaka. Okay. Dadewethu kunjani? Ngiyaphila njani? Siyaphila. Angazi noma uyena nomuntu obekade umdinga lo. Hawu yena nenqotho. Okay. Uyini kuwena usisi? Usisi wafikela kumina ephuma emakhaya. So wathola umsebenzi ngenhlanhla umsebenzi wakhe nowami esakheleni. So wathi mayiphuma nami ngiphuma emsebenzini so wayesengitshela ukuthi ushoda ngendawo yokuhlala uyabo wangichazela. Ngase ngiyamtshela no ikhona indawo engala ngihlala ngakhona emzini wami ebefuna ukuthi umqashi aqashe. Ngase ngisaxhumana naye kanjalo ke sazwana sineminyaka nje kahle kahle sineminyaka. So isikhathi esiningi bengazi ukuthi mina umngani wami kodwa ke kungiphatha kabi mase ngizothola ukuthi mangibuka umngane usho ukuthi emhlabeni abukho. Awukwazi ufike usize umuntu umsize afika lela eDurban anamuntu nje ukushiya ingane emuva uyabona nje wena uzomcomforta kube right kodwa nje hayi mina angisazi. Okay. Siswami ngifuna sihambe nje step by step. Igama lakho ubani? Nothando Bhengu. Okay, uNothando Bhengu. Namhlanje njengoba sila kungani sila namhlanje simbiza udadewethu sikhulumile naye uzwakalisa ukuthi futhi nina nobabili aninankinga nencane. Njengoba ningena nkinga nencane nina nobabili nosisi. Yena ukuthatha njengomuntu eniphilisanayo noma eniphilelanayo naye not umngane. That's why ngikubuzile ukuthi uyini kuwena wangichazela ngendlela ongichazela ngabe ngifuna ukuzwa ukuthi mina umngane noma uyini but ke ungichazela ngendlela ongichazela ngayo. Ngiyeza ukuthi khona inkinga engathi khona njengoba sothe ukuchaza mbijana but ngifuna manje ungithathe ungibeke ukuthi senihlanganileke naye yini namhlanje sibeka la. Okay. Into esibeka la namhlanje ngifuna ukucaciseleka ngoba ngolunye usuku ngangena late
ngaphuma ekseni mangifika boyfriend wami akekho endlini usehambile mangiya straight ekamereni khona ikey holder le key holder mangithi ngiyebuka ngiyayazi and eyakho umngani wami okuyikona kona okwenza ukuthi ngibe nesiqiniseko sokuthi yakhe ngahamba ngayo icheck ukuthi iyasebenza eminyangweni wakhe yavula ngangena ngabuka eroomini yakhe kodwa angazi ukuthi ngabe embedeni wami beyifunani kanjani mina ngingekho and bengazi ukuthi uyalangene mina mangabe ngingekho yes ngiyazi ukuthi uyaphuza naye boyfriend wami uyaphuza mina angiphuzi ke njalo ke ukuthi kathi ngiyasebenza kodwa into engixaka ukuthi iyaphi ebedini ngabe ngeke mhlawumbe bisemotweni ke noma embedeni awukwazi umbuze yini umngane wakho angikaze ngimbuze nesikhathi ukuthi ngize ngisithole nje ukuthi ngimbuze ngoba esikhathi esiningi umane akhulume kakhulu ungigcina ungasazi ukuthi akathembeki ngoba ukhuluma kakhulu uyabona ngoba nakho futhi ukuthi ngize ngoba manje ngiyaxakeka ngiyambuza ukuthi ke ngoba ngiyambona ukuthi ngathi uyatofuzela kancane so manje ngiyabona ukuthi umngani khona into ekhombisayo ukuthi ngathi unamathambo yabo kodwa futhi akafuna ukuphumela obala into engixakayo umuntu wakhe yo inyanga ziningi gabe nje engabuye emsebenzini eGoli uyabona sis ngifuna ukuzwela lakhe isayidi kutholakalile ikey holder yakho endlini yomuntu wakhe itholakale kanjani yena utheme ethola ikey holder endlini yakhe weza kuwe wangeza kumnazi wekey holder okay yona leyo key holder uyibone ngani bayeyami uyasho ukuthi uyambile wayotesta ukhiye kwafike kwavuleka endlini yakho shuthi into aqhela ukuyenza vele eyiphi leyo bamba uvula umnyango wami uvula ngokhiye ofike kanjani endlini yakhe umbuzo uyazi yena ubengeke afike athathe ikey holder ovula eminyangweni wami okungenzeka ushontsha uyena ukhiye kuwena shuthi kahle wena akwazi ukwenzeka kusobala ukuthi yathathwa uyena lokho akwazi ukwenzeka akwazi nje nhlobo ukwenzeka lokho ibhedi idlulwa yimina zonke insuku ndizokholwa ngani mina ukuthi iye kanjani embedeni emashini andithi phethwe nguye wayena wazofonela wena bekufanele ngoba isikhathi esiningi sithi unamanga mngani nawe unamanga nawe uyazazi unamanga nje isikhathi esiningi uxakwe yini nintona exakile ungeze kimi uyaqhavela zonke ngoba uhlezi uqamba amanga nami ngize ngikhavela wakhetha ukuza phambi kwabantu imanga kancane sizokumkhavele kanjani hayibo njobe phuza phela iningi izinto azenzayo iziphi lezo ngiyamkhavela iziphi lezo ngoba shuthi sizenza sobabili iziphi lezo mana sizenza sobabili okay kancane nje esisi ngicela ukuzibuzela nje ukhiye wakho njobe efika la nje manje ingoba kushuthi kunento emphethe kabi that is why ezala kumina so nje ukuthi bengafika ntshontsha ukhiye aqale phansi abhala luhlelo ngoba naku efuna ukuzuzana igebengu zenza kanjani sisingenzeka ukuthi kukhona lokho kusho angazi ngiqala ukuzwa ngayo nami lokho kodwa ke iqiniso laziwa uyena no ngifuna ukuthi ungitshene ukuthi you holding key embedeni wendoda yami yini ekwenze awathatha ukhiye wendlu yami ngoba shuthi uthathile ukhiye wendlu yami ikubani lokuza nokwathi sisi umshayela andifuni ukungiqhela kubi usazana ukungiqhela nguye othatha ukhiye wendlu yami ukuthathephi ufike kanjani ukhiye wendlu yami kuye hayi sesikhona into wrong la awukwazi wena ukuqala phansi kube wona futhi olwayo ulwa kanjani ngoba ungiqhela kakubi usho njobe lana nje ukhiye untshotshile andimfuna umuntu ongxilelayo mina phuza okay ngicela ukubuza uyakhulumisana nendoda yakhe konke nikhulume nje nendoda yakhe engingaba usawubona yebo kunjani kuyaphila ayikho into engayikhuluma naloyo why akuyona nje indoda angazi abengathi unendoda yini emenza acabanga ukuthi indoda awuna indoda sisi ngizwa ngayo kusho ukuthi uyena shuthi khona la asekayizwa khona ngizwa ngayo awukahle lo siyambona ukuthi uyakhala ukukhala kwakhe kuzonceda phi ubona ukuthi uyapretend angapretend kwazi ba hayi sisi mina khona yazi khona ezinye izinto mina weqhawe zibuye zingiconfuse nje empilweni zingididisa yabona njengamanje
lo muntu lo ukhalisa ukuthi akakashawa umuntu ongashawanga uyakhala awu shutha akakashawa asikhaleni ke phela kuba nasishawanga shutha vese sikhaleni sonke ke phela ngoba naza sishawanga shawa ke shutha hawu hayi ngeke sisuku ngathi wena ukelekele too much ngendlela engibuka ngayo uyabona umuntu okwazi ukuthatha iblame ayishifta ayise komunye umuntu fast nje kanje ayikho iblame la ayikho iblame unanga umuntu ongiqhela kuphi iblame etheni uyaphuza aniphuzanga ke namhlanje oh uyasela kodwa nje empilweni ndingasela kodwa namhlanje aniselanga empilweni nje umuntu oselayo yebo cha ngiyaphuza okay awukazi ube sendaweni la khona kusuke khona lo muntu athi indoda yakho wena ungamboni njengendoda nawe ubukhona lapho kuleyo ndawo akaze kwenzeke engekho yena ingoba suke nginganaki nokuthi ukhona noma akekho sokufana la kumina into efana ukuthi ikhona lo ndoda yakhe ayikho iyefana ngeke ndiyithathele enqalelo awucabanga mhlawumbe ukuthi ukuze ngicabange enye into mhlawumbe ngenzeka ukuthi indoda yakhe nathi nixoxa mhlawumbe endaweni thizeni yathatha ukhiye kuwena wakho yagcina ihambe nawe ibona abaziyo uyena osengayichaza uba wafika kanjani endlini yakhe akwazi ungena ayikho into engilandla isiqinisqoya ngokuhlala ekhishini masuke ndiye kuye noma khonto endiye oyifuna phelele lapho akwazi ukhohlwa ukhiye masukuye kanjalo angikhumbuli ngikhohlwa ukhiye endlini yakho uvulwa ngani uvula ngani uvala ngani ngivala ngokhiye ndivula ngokhiye wawuthatha lapho ngibona ukhiye wakho ubusune exesha elide kabi lokhiye ungasekho wawusika wasika omunye ubivela ispace ikhona oh bethi vele ispace ikhona okuveza ngokusobala ukuthi ngempela ngenzeka ukuthi mhlawumbe wawukhohlwa angikhohlwanga shuthi uyena owuntshontsha owawukhohlwanga wawushiya ngamabomu kephi endlini yakhe yini ucabanga ukuthi ndawushiya owakho phela uthema uhleli wena wabona ukuthi nawe ukhiye ngawushiya cha ke phela ngithi ukhiye wakho obviously vele mawukhiya umnyango wena uzohamba nokhiye uthe wena mawubheka wabona bakhona indala ngihamba kushiye ukhiye noma khona la kubhalwe khona ukuthi yami awukahle wesisi awazi uyilahle wena into nje la emhlabeni nje obuphila into ulahle uthothi into uyilahlile ayilahle kangake kwenzekani ngani shuthi nayo indlela enazi ngayo mhlawumbe nobabili bafana bakithi ke walahleka ukhiye sisi wakho nanga umuntu olukhuze ozena wena kusobala ukuthi awulahlekanga uyena owawuthatha mina bendazi ukuthi ukhiye wami ulahlekile shuthi kusobala ukuthi nguye owawuthatha ukhiye wami uziswa yini pho la kumina mawucabanga ngoba phela wena kusho wena wazi yonke into uziswa yini uthanda ukubukwa ngeke mangabe usho kanjalo ukuthi ngithanda ukubukwa kodwa ke sengicela okugcina ngci ukuthi ungitshele ukuthi kwenzakalani nini boyfriend yakho mngani nami angizwe engimthandayo futhi ngimfonelileke emavikilini lawadlulile into engiqhela ukuyenza vele ngicongratulate phela angithi ngiyamazi phela siyazana uyalafika ngamcongratulate ukuthi awu nawe sekuzokuba ubaby daddy phela wakutshela ukuthi ukhulelwe hayi mhlambe wathi lo mina ngisathela ngiyazibonela kwagcina ngokuvuma ngekhanda ngoba phela ngithi uyangifihlela ngomthetho wakhe akuvuma ukulowila kanjeni umthetho wakhe akanjena nje nhlobo njengoba umbona nje mhlophe nje kunokwenzeka ukuthi ngacongratulate phela mina ngoba ngazi ukuthi phela umithele yondoda yakho ubanike lo yiphi leyo ndoda niyafonelana wena nendoda yamacaleni ima phela iwesisi yini ekwenza uyifonele usukulandeni kuyona angangijabulela phela jabulela ukuthini aram senkosi ekudlalwa ngaso jabulela ukuthini angihlezi ngikhavela ngangijabula ngesikhathi senkosi okudlalwa ngaso ngoba usuku ungaceli ukukhava usukhava ukuthini ima wesisi ngicela ukubuza angithiwe wena wamtshela ukuthi ulokhu ayikho indaba ngixalela yona angithi uthi wavuma nje nikhuluma hayi andiyazi lento athetha ngayo hayi ngathona nawe sisi ngathi udlala ngathi phela manje awukazi sisi ukuthi yabona ixesha lokudlala ngabantu no nathi asidlala la siyasebenza la mawukuthi into uyayazi asikho isidingo sokulobela ubhizi uqamba amanga yabo khuluma iqiniso nje wena mawukuthi ingoba ngeke ndiyivume into engazi ngithi ndiyayazi kabani ingane oyimithileyo ekabani ingane wazi nanokuthi imizinto ozazi yabona nje futhi udlule ngisho nako 3 months kugijima ko 4 wena manje unasisi singaka ngifuna ukwazi ukuthi le ngane oyimithileyo ekaba ngifuna ukwazi ukuthi lesi sikhiye esasisembedeni wami sasilandeni awukhiye wona wantshontsha nguwe yini isikhathi singakanani le ndaba leyo lokhiye sisi yabona nje mhlambe ngikhuluma nje 6 months wathulelani yikwenza uthule nokhiye wami ngifuna ukubuza lo mbuzo futhi uyavula endlini yami ngekho yini ekwenza uthule nokhiye wami ukuthi wena uzokwazi ukubuya uphinde uzowuthatha lokhiye la ushiye khona umuntu wakho mambuza ngalokhiye futhi usawubeke lapha umuntu wami uma ngabe ngimbuza ngalokhiye naye futhi akaphumela obala ukuthi ukhiye ngikhuluma kumanje bisilala amakamereni ahlukene
ngenxa kalokhi so ngifuna ukwazi ukuthi uma ngabe ngimbuyisela ekamereni lethu ngimbuyisa ngana kathembekile yini because uma ngabe ukuthi akathembekile uzoqhubekala le khona mhlawumbe ubelala nawe kwakhona lapha kumaspero okwakho ocingayo ngokwakho ngani olapha eswini sakho kabani cha wazi nane izingane mana ke sisicela ukubuza sithe masikhuluma sinawe wathi wena indoda yakhe na 6 months ingabuyi kade wayigcina ihlala eGoldbart wathi communication yona ukhiye niyakhuluma ngaso sonke isikhathi so njengamanje ke usisi uyaveza ukuthi wena uke wayikhuluma but mina vele wena sengithatha njengomuntu ophikayo mabebuza izinto ngoba vele sekuningi okuphikile so usisi uyasho ukuthi wena wamtshela ukuthi wena ukhulelwe yazi mina mase uvume at least nomile yokukhulelwa ukuthi wamtshela ukuthi ukhulelwe noma ke awumtshelanga wena but ukhulelwe uma ukuthi ukhulelwe awukhulelwe noma ukhulelwe kanti izoze ndihambe ethi ngikhulelwe ebantwini uma wami akasiyo uma wakho ubani ukukhulelwa komuntu kubikwa kuma wantombazane akumngani wami akuma wami awu anti wami benizochazelana ngoba kutheni nanixoxa awumsukelanga nanixoxa wagcina ufikile hayi bhuti wami aniphambani awukhulelwe siswami ngicela ungiphendule lokho nje awukhulelwa sesiyazixoxela nje wena uyaphike ngeke hlanganaphi neyonto uyapi ngayo angihlangene phela nawe kodwa ngenxa yokuthi benzana abantu abakhulelwe khona into benza yona noma udota noma unesi ngunesi ukhulelwe noma ukhulelwe sala ke nobunesi bakho kanti ubuzelana ukuthi ngini kunesi noma kudokotela uvena ufuna ukungitshela noma kuza lo kuxelele ukhulelwe lo muntu sesi ukhulelwe uyasifihla khona into engifuna ukuyibuza sisami ngibuza ukuthi ukhulelwe yini wamtshela ngithi ukuthi ukhulelwe Lihlangana phi naye? Okay ke. Ngiyazibuzela ngane kwethu ngiyazi ukuthi ayihlakene nami lento but khona umuntu wena wabona abantu ukuthi ngihlele. Ngihlele bese wena. Uyabale ngane omithi leyo. Ufuna ukwazi ekabani? Lengane omithi ekabani? Wena ukwashawa wena. Awu, kulungile phela. Sokwesibona uzokushaya ibani. Mina ngifuna ukwazi lawo mawathamba sesweni sakho ukuthi akabani. Ukuze le ndoda yakho odlala ngasala msekosi ngitshela ukuthi wena umithi ingane kabani. Lwecabanga ukuthi esisi ngicela uyanqena yini uyithatha kube yakho? Mana wesisi ngicela siyeke lento yabo lento yokuxabana. Ngiyazama ukuthi umuntu mabe la ohlelweni sibe nibadala. Sikhulumeni siqede sikhulume makufanele uxolisa siphumeni la wonke umuntu inhliziyo yakhe emhlophe. Kodwa mase wulu ya eda. Ngicela siyilungise kahle lento. Ngabe ngempela kuyiqiniso yini ukuthi ukhulelwe? Yabona khona imibuzo ezolandela emva kwalapha. Ngabe kuyiqiniso yani leyo. Itheni ngaqalwa ngayo? Ngizoyisa kuyena yikwena. That's why okugcina wakho lo lothi ukhulelwe yini. Phela. Ngizokhuluma naye ke emva kwalapha. Yebo. Okay. Siyabonga sisi. Angazi siswami ukuthi uzizwa kanjani nangu sisethu ukhulelwa. Ungakhala akakasho ukhuleliswa ubani. Usathe nje ukukhulelwa. Kuphatha kanjani lokho? Hayi ngiyambongela mangabe ukuthi ukhulelwe ngempela. Kodwa ke wayekutshelile vele ukuthi ukhulelwe. Wayevuma ngekhanda mangabe ngimbuza. Aphumela ngubani wavuma ngekhanda ngiyamazi. Ukuthi akayena umuntu okaso yabo ugainile neweight. Ngiyamazi nje njengoba ngisho ukuthi wafikela kumina. So ngiyaxakwa ke kulungileke ngoba asho asangithemba ngalo ndlela ukuthi azangangitshela ukuthi ubani baba wengane. Yeah. Kodwa ke phela vele phela nakho kanjena ke vele phela qhamuke instant game. Usethi wathi nasho umngani wami kulungile futhi kunjalo ke. Sizobona kodwa. Yeah. No wesisi ngicela ukubuyela la kuwena kancane mntakama siyixoxele. Ngeke usabuza umbuzo. Yeah ngisho njalo. Kodwa ke phela ngizwe ngathi kufanele ngibuze angilwi futhi ngibuza nje kahle ukuthi usiswami ukhulelwe into enhle le ingane isibusiso nje sivela uNkulunkulu asikwazi ukuthi sithathe lokho sikupende ngakho no kuyinto enhle ukukhulelwa ukuba umuntu omusha emhlabeni ofikayo oze ngesihle ongaxabene namuntu umuntu innocent ku right akunankinga kodwa ingane yakhiwa ababili wesilisa nowesifazane kwagcina ngoJesu nje owaba umoya ongcwele owakhulelisa uJesu into engibizela ukushonyayezwa yini no awushunyayezwa ngifuna ukuye kuthenini
njoba njengamanje ukhulelwe nje ingane vele unesoko elilodwa siyakwazi umuntu othembekile uthe uzipha 8 eyababo wengane vele lo esimaziyo thina oyisoka lakho ingane lo leyo ikhulelwe. Uyabuza noma uyasho? Ngiyabuza sisi. Asazi lapho. Okay, ngicela ukubuyela emumva kancane nje just ngoba inhloso yami enkulu kakhulu ukuthi siphuma la wonke umuntu abe right ngoba iqiniso yona into ekhulela umuntu ngoba uzithola une-eng unokudina onakho kunezinto ezingaphakathi kuwena ongafuni ukuzikhuluma zibe yizona uloku uziguqula ngoba ufuna uloku ubuke kumuhle kodwa inhliziyo ibe yazi ukuthi kunorongo benzile empilweni. So ngifuna mina ungitshelele ukuthi ke masibuyele emuva ukhiye lo watholakala endlini. Sisawukhiye futhi? No. Ngizama ukuthi sibuyele lapha emuva siyiqondise kahle lento ngoba ngiyabona ukuthi khona le ehambisala khona. Ukhiye lo wasala endlini wafika kanjani khona? Ngabe kwenzeka mhlambe ngephutha wawushiya wena. Mhlawumbe uzivakashele nje njengendawo okuye vele kuyona. Noma wawuvakashe ngendlela engaqondile khona. Ukhiye kwenzeka wasala. Wawuvakashe ngendlela eqondile noma ngendlela engaqondile yini? Ngiyazi ukuthi okuningi okukhulumile nawe uyazi ukuthi akukhona. Ngicela sikuqondise ke sikubuyise manje. Siyazi ukuthi ukhiye wasala kuwena. Wasala ngendlela eqondile, wawuvakashe ngendlela eqondile noma ngendlela egwegwile na? Angikukhumbuli ke ngoshiya. Awushiyanga. Ngicela ukuphinda ngiqale phansi futhi sisi ngibuze. Ngoba njengamanje ngiyabona ukuthi umuntu oshayayo la nonolaka wena and ushilo untombazana wathi uyakwazi ukuthi umuntu onolaka that's why engakwazanga ukuthi akhulume nawe nobabili. Waze wathi akungenele lo munye umuntu. Akusena lutho ke. Bazokujaja vela abantu bahleze bejajana but egcineni kosuku nina nobabili niyobe nihlambulukelene ni right futhi. Yebo uphilele yena uzanga kuyena lemhlabeni futhi awuzanga ukuzoncika yena. Kodwa iqiniso maselikhulumeni ukuze sikwazi ukudlulela phambili. Ukhiye wafika kanjani endlini yala? Ngithe andikhumbuli nilahla ukhiye. Awukhumbula ulahla. Okay. Uke wafika endlini yakhe engekho yena. Hlobo, ndandilandeni lapho. Awukazi ufike. Uke waba nobudlelwane nomuntu wakhe. Uke wanikana nomuntu wakhe mhlambe nabasocansini nomuntu wakhe. Kanti imibuzo emingaka yana? No, senzela ukuthi silungise lento ngoba yena uzosala nokuthi azitshela ukuthi lengane oyikhulelwe eyomuntu wakhe kanti mhlawumbe akusiyo. Sifuna aphume la right naye angithi ubhalile udinga usizo. Kuye kwenzeka mhlawumbe walala nomuntu wakhe. Ngathi ngizokhathala. Angakhathali dadewethu ngiyaxolisa but ngifuna siphume la si right. Kuye kwenzeka walala nomuntu wakhe. Noma ngibuze kanje ingane oyikhulelwe kaba? Eyami. Ikhulelwe soba usizikhulelisile. Umuntu wami. Umuntu wakho lo ke igoli vele. Okay. Inenyanga engaphi ingane kesweni? Ayakubalekile ke lokho. Ngoba mhlawumbe ngenzeka phela asend spam via iWhatsApp mhlawumbe mhlawumbe usebenzise ngalondlela since nagcinana enyangeni ezisithupha ezedlule. Uyabo? Ispam sokwakhe ingane ungasithumela mhlawumbe ngoWhatsApp, Facebook, mhlawumbe email. Sifike mhlawumbe kuba kuyenzeka vele. Mangathiwa kuyenzeka manje akwenzeki. Yabo? Uno 6 months, asithatha 6 months wendoda ingane inezinyanga ezingakanani? Kubalekile. Okay, shuza siyiminus isuse ke lento yokuthi ukhuleliswe indoda yakho lesithi ke igoli. Asazi ke. Mina sisangazi. But ngiyafisa ukuthola iqiniso ngempela ukuthi kwenzakalani. Yabo indaba yalo key holder le ayinginiki ukuthula. And njengamanje uqeda ukuthi awazi ukuthi iyasala kubani. Okungenzeka ukuthi iyasala kwena but iqiniso olifunayo. Awusakhumbuli. Awusakhumbula ukuthi ukhiye. Iliphi lona iqiniso olifunayo? Mina ngifuna ukuthola iqiniso lokuthi ngabe mhlambe ingane ekaba eyamjida wakho lokho egoli noma yakhe indoda yakhe. Indoda yakhe. Uzwe kahle. Ngicela simelana ke. Ngicela noma kwenzakalani siswami asilwi la.
asinaringi la inspiring akuliwa la. Ngeke ngakhuliswa kahle bhuti. Ngakhuliswa kahle ngafundiswa kahle. Angisiyena uphuma silo. Awufundiswa ngokwazi ukuze ama TV. Lokhu angitshela kona. Angazi ke kusafanele ngithini. Ukwazi ukungitshela ukuthi wena umthisi wendoda yami. Anti wena uyizaleli. Yena kayizaleli. Hayi bafethu kwanina niphila phi sisi Ungitshela ukuthi usuzothatha lokho ukusebenzise. Sekwenzekile. Ngiyakubonga ntokazi. Ibhlungu kodwa ibhlungu kodwa ncese sisi. Ncese. Hayi siswami ibhlungu lento le. Yabo njengamanje ngifisa ukuthi ukhulume njengomuntu ozwelana nalo sisi mhlawumbe ukuthi uyazwelana naye uyeke ukukhuluma ukukhulumayo okunenhlabathi ukuzwelana onikufunayo. Okay kulungile sisa awumzweli it's okay kushuthi kanti nguyothwela umntwana noma ndimi esisi uwena uthola umntwana phela but ekugcineni kosuku mana sisi lo muntu lo ufike la wena ufike la wazwelwa usuke Eastern Cape ufika la nihlangana emsebenzini wakutholela indawo yokuhlala ngoba naku ezwelana nawe njengentombazana wayengakhonjiwe. Oh come on sister wena kahle nenzani niyathandana nomuntu wakhe noma kwakukwenza ingane nje kwaphela kanjalo asithandana anithandana awuliboni iphutha lakho awufanele ngabe uyazehlisa la kulo sisi mhlawumbe alikho awunaliphutha yini ukwenzeni mhlawumbe kuye yini olale nomuntu noma ndini esisi wami man yazi khona inkinga eninawo nalo sisi lo hlobo pho manje yini inkinga ngizwe inkulumo zakhe ngathi zinokulwa but awunankinga nani nixabene nje ango antwama ngosiswama kayilutho ayikho into esidibanisayo sidityaniswa intoni ubona ukuthi right 100%. Into ayenza ngamabomu le kuba ngubu uzokwenza njani okay ake ngithi mhlawumbe kahle into eyenzeka kanjani wawuphuzile kwakwenzakalani wakushela kwenzakalani yona yonke lento salala nje naniphuzile utshwala okay asikhuluma iqiniso ke manje indaba yakhe ukhiye wasala kanjani wasala ngalolo langa shoot le ngane niyakhelile empedeni walo wena nje uright ngalonto uhappy bekufanele ngibe right mangabe yakhelwe eminyango sisi ngidlulisa ukuzwelana kakhulu nawe dadewethu ngidlulisa ukuzwelana kakhulu nawe wena wazi inhliziyo yakho ukuthi ifunani wena wazi ukuthi uzoqhubeka nendoda yakho noma ngeke yini uqhubeke nayo ngiyakubona ukuthi inhliziyo ibhlungu yakhala kukwena ukuthi wenza njani esiphi isinyathelo sithatha makusuka la wena uzazi ukuthi usasa siphi isinyathelo ngiyabonga ukuthi usibhalelile ngiyabonga ukuthi iqiniso bolufuna futhi ulitholile ne uzizwa kanjani kubuhlungu nje yabo kahle bengazi ukuthi kufanele ngilindeleni kona ke ukuthi ikona bengikufuna bese nakho ke sengitholile namhlanje futhi ngifundele ukukhulu ke kahle ngabantu esithi siphila nabo futhi kunjalo kusenani ke mnganami ngicabanga ukuthi hlase wenile ngiyakubongela uqhubeke nayo indoda yakho sekuyakho kusona namhlanje ngiyakunikeza yona ngiyabonga ngeke ngisakwazi ukuthandana nayo yini ekwenza ucinga banje ayifuna uma ngabe ukwazi ukuyinikeza into mina uNkulunkulu angidale ukuthi ngingakwazi ukubathola abantwana then wena you prefer ukuthi wabona balityala lami ukuthi wena uzala uyomtholela umntwana masisi kahle ukhona unenkinga labalongazali lami awukahle kancane wesisa ume mfowethu ukahle Nkosi yami sisami ngicela ukubuza unenkinga kanjalo yes and uyayazi akukho bekuvele kuzinhloso zakhe indoda yakhe yazi lonke lokho zami yebo yazi kunesikhathi sizama ukubathola abantwana kodwa singabatholi then sesesiya kadokotela nishadile noma niyazithandanela nje sinomuntu wakho nenza njani kahle sekusela umshado kodwa ke sho ukuthi ke nangukele
Man yazi. Asazi mhlambe sisama uNkulunkulu ngelinye ilanga uyongenelela kulesi simo. Thina sohlanga mitha siyancaseza kakhulu. Esimane sikwehlele siyakufisela futhi. Khona buya bamithisana uNkulunkulu. Wesisi. Hayibo, sasavelela buyi lentombazana awukahle kancane bandla sisuyezwana. Awume kancane umuntu ebesibhalele nangu ukuthi la sesi right. Otherwise yazini sigama le show Bekufane ngangilani nilandeleni. Sicela ukuphi ithuba khuluma bofisa ukuthini? Kuba nje noma yini ofisa ukuyikhuluma ungayikhuluma sikuphi ithuba. Ayikho into engifuna ukuyisho. Awufisa ukuxolisa kulose. Ngani menzeni? Okay. Igama le show iwhy mina. Igama le TV uhlanga media. Igama lami nguMaqumbana. Ngiyabuthana ukuhlwa. Ziyafika nje ikhathi mawuclever ukubutha ukuhlwa. Noma ngabe ubanje ubukele ungayenzi into ebhlungu emntwini. Ngoba ukuhlwa kuyokubutha. Ngalinge wenza into ebhlungu emntwini ngicela ukuphinda lokho. Ngoba ukuhlwa kuyokubutha. Ngisho isigebengu esiphethe isibhamu njengamanje sicabanga ukudubula umuntu size sikhumbule ukuthi umbhobho wesibhamu uyabheka nangakusona. Size singabaleki mhla umbhobho wesibhamu ubheke ngakusona. Asikho isiqhwaga esihlule esinye isiqhwaga la emhlabeni. Isiqhwaga sikhona esibahlulayo. Nasi isiqhwaga bakhona abasihlulayo. Xebo. Mina bengizothi ake sibabhekeni abangani esiyikhethela ukuthi abangani nabo ngoba abanye abangani bafakana ehlathini. Omunye mengabe ngakufaka ngehlathini ngothola ukuthi akathembekile. Yabo. Kunezinto engamele umngane azenze. Ngithi mina udadewethu mengabe efika nentombazane umngani wakhe. Ngiyakubalekela ukuthi mina ngishele lo ntombazane ngoba lo ntombazane udadewethu ngoba izwana nodadewethu. Uma ngabe mina sengizoshela leyo ntombazane ehamba nodadewethu usho ukuthi mina ngifuna udadewethu axabane nalo ntombazane ngoba mina ngizokwenza amaphutha leyo ntombazane ezoxabana nami ngenxa yalawo maphutha bese ngixabana nodadewethu ngoba izubhlungu nje udadewethu owayifaka mina. Futhi labantu sebexabene ngenxa ukuthi mina ngixabene nayo intombazane seyixabana nodadewethu usho ukuthi wena ungijwayela kabi ngoba wangifake umuntu ozongizwisa ubhlungu enhlizweni. Bese kuba khona abangani abazoba abangane bona bangathembakali kubona beyibangani ukuthi omunye umngane ashele intombi omunye umngane nomngane ashele intombi noma mhlawumbe umngane aqoma isoka lomunye umngane. Wrong lokho. The minute umnima ntombazane isoka lalo umunye livula umlomo lithi liyakuthanda same time suka hamba utshela lo ukuthi hayi akathembekile lo nangathi uyangithanda. Uyabo? Ukwenzela ukuthi sokuqeda lento ongathembeki nokungathembakali nje siqede nya. Uyabona manje ngenxa ukuthi lo unesizungu indoda yakhe ayikho eduze. Uselala nendoda yomngani wakhe. Wesiphathu ufika uyakhulelwa kuyona. Ubhlungu ebengingakwazi ebengingakutshelwa ngengikuzwe sesilaphakathi ukuthi vele kade bezama ukuthola ingane laba bayitholi. Yazi ke bakhona omashansana labe izinyanga abazoloko bengifonela ukuthi hayi akeze la kumina awuzoyithola ingane akeze la kumina ngizomthandazela khona linisota kwathandazela ubani. Methi sezame yonke into bengakasho khona umunye umuntu amdingayo yena ngokwakhe ngasamkelile ukuthi kunje. Ezinye izinto bafethu zidalwa uNkulunkulu. Uyabo umuntu makuthiwa ingane akayitholi uNkulunkulu osakadalile ukuthi ingane ngeke azayithola. Ungafika wena umbi imithi wenzeni ukhwifa umncindisa phalazi ngekazaza lokho kufana nokuthi ukuthi umuntu ekhubazekile uthi wena ngizomthandazela ahambe kusho ukuthi uNkulunkulu wena noma kusho ukuthi ulisana nomsebenzi kaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu lo muntu wamdala ngamabomu ukuthi akhubazeke. Wena uzomqondisa kanjani imlenze emegwegwini ngoba phela uNkulunkulu omdalile ukuthi akabe nje. Uyabo ezinye izinto engeke uzukwazi ukuyishintsha lezi zidaliwe into inje kolami lokufa inje. And ngibhlungu kakhulu emoyeni wami into engenza ngebhlungu kakhulu emoyeni wami. Usisi lwase Eastern Cape unenhliziyo ebukhuni. Imbi futhi mangayibeka nje ngendlela eqondile unenhliziyo embi. Umuntu afika kone bese futhi aphinda azocikoza akhulume kakhulu angasiboni nesidingo sokuxolisa. Wesiphathu uqala uyaphika. Mina ngazi la kulohlela ukuthi abantu bakhona abanjani mina. Abantu abafika baphike ungaze umthembe umuntu. Ungaze umthembe.
Sibonge kodwa ngoba angazi nami ukuthi amandla okubavumisa noma amandla ukuthi bakhuluma iqiniso ngiwathathaphi but ngibathuka sebelikhuluma kwesinye isikhathi. So ngiyafisa uma umngane nomunye umuntu uthembeke emnganeni wakho ngaso sonke isikhathi. Mawubona ukuthi uyahluleka ukuthembeka umthetho hayi mngane asibiye kumngane khona uzomhamba ngemuva kahle ke ningasebona abangani. Igama lohlelo yiwhy mina. Igama le TV uhlanga media.